Yatheleka kanjalo inkosi yebiliboco ejuze kwaMayimaye. Hayi ngabe ngisamosha isikhathi nje vele sishuthe sesifika khona sangena yabona nje lapha sengiyakhomba lapha ngikhomba izingane yayibona zithelekile. Jabulwe nenka yami uTadlemzi la uyayibona naye ijabule kabi sawudla inyama ade ayigcina. Ya nakho mina sengiyiqoba nje amaye lenyama saphuma sayofuna lo bhiya lo banzampu. Ya kuyomeka phela hayi ngobani yabona hayi yayibona inkabi yami la siqalile iyajabule sezicosha wona lo bhiya usheba nehabli siyakhala manje sisahleli hayi kwashona ilanga kwamnandi kanjeyana yabona abantu bayijabulele beneme neyosekile into engasukumi phansi ya hayi ke sa relaxana sawuhla ubhiya ukuthi sabona uthaya sambe nje manje sandlula kwenye race sabona ikabi zami lelibhelide likhanya ukhuluka lihle ya nazi ikabi zami la sesabingelana sahamba sawubona ingoma lapha ngaphansi angilazi negama la race ukuthi yini kodwa ya bona nazi nezingane lapha zabingelela lapha uTadlemzi badume kakhulu ya yibo laba abashaya ingoma amagita song mina ngizofuna nje ngiscout manje ngiqasha amagita ngoma ufuna igita ngoma ngalithola namba gita ngoma lapha ayibole inkabi yakhuphuka ihlabuya ngokuzolana base kufika ke kojikijike lapha abafana bengezo ke hayi nathi besingahleli vele besindlula sihamba sePitoli bona siyaphuma nje amaya siyahamba sayidonsa inkabi yami nokube ngithaye ngishuthela ibridge leMandela Bridge avele emfishane ehlula ukuthola kahle hayi kodwa nina sibona siyaphuma manje ngiguqe elini sale senibukela izithombe kuphela la ya sodedela ingoma baba yini sharp Abafana sebathatha konkokona jala senami Hliziyo yami ibuhlungu iyabaliswa